Zamkhalela u-AJ lapha noRazo. AJ uzoyipendela yena isibuko sakhe. Uzoyipendela yena isikebhe sakhe manje-ke ndithi waye lapha ezoqinisekisa ukuthi yonke into ihamba kahle. Ngoba umbona nje ziyakhala. Wabona ukuthi sesimhlophe sesisihle ngempela ngasashaya i-first code sesimhlophe qwa la kufaka ama-quarter of 4 la kwi-channel 4 la kwi-channel. Ngiyayithanda-ke lento eyenzela u-AJ ukuthi ayibambele ukuze ngento yakho uzogculiseka, ungakhali nje ukhomba akwazi nokuyibambela. Akusho lutho ukuthi unemali kodwa kunezinto nje kwesinye isikhathi ukudinga ukuthi uyibambele wena qobo lwakho. Buka nje upende kamnandi kanjani. Soniwe Andres. Sibona. Let. Okay. Thenga la ekuleni. No runs.